Simdumise sonke bathandeka, uphakamisele iphimbo lakho enkosini. Mkhulu Simakade, uyabusa ngaphe kwesimo sibona, ngaphe kwezinto zonke. Mtshela yena obabazekayo nomkhulu onamandla, uthi umkhulu baba uyamangalisa, umkhulu uyakhazimula, uyinkosi ephakemeyo. Mdumise, phakamise, mnike zonke isibongo esimfaneleyo. Ungcwele mbusi wababusi, ungcwele wena ophakade naphakade, osihlalo sakhe sobukhosi simile izizukulwane ngezizukulwane. Umkhulu uyakhazimula wena wasezulwini, wembetha amandla njengengubo, Nkosi yamakhosi. Ubani ongalinganiswa nawe? Ubani ongafaniswa nawe? UnguNkulunkulu koNkulunkulu, uyise wenkosi yethu uJesu Kristu, umqalisi nomphelelisi wakho konke okubonwayo nokungebonwe. Udumo lufanele wena, zibongo zonke zingezakho, nenkazimulo ingeyakho, nobukhosi bufanele wena. Thatha indawo yakho ke Nkosi, egameni likaJesu Kristu, igama elinamandla. Sembathe nakule ndawo uNkulunkulu uvela unguNkulunkulu okhona, ozwi lakhe limile phakade naphakade. Hlala ke Nkosi ezandleni zethu nasemlonyeni wethu, emehlweni ethu nasey'ndlebeni zethu, usibonakalise uNkulunkulu egama lakhe elingcwele. Umkhulu Simakade, umkhulu Simakade, umkhulu Simakade, uyababazeka Nkosi yamakhosi ngokhasi naphakade naphakade, ngegama likaJesu, igama elinamandla. Aya mahaya zeha liparasete limaarasukeya shela mahasutai sihini manta liahaseya shela monta diakutele mesaya usanahaya nikataya. Mukhulu my God, uyababazeka phakade naphakade, ngegama likaJesu Kristu, igama elinamandla. Simbonge bathandekayo, simnike lonke udumo elimfanele, siphakamise njalo yena yedwa, uNkulunkulu okhona nowayekhona nobakhona phakade naphakade. Wenza okukhulu kakhulu, wenza okukhulu kakhulu, wenza okukhulu kakhulu, wenza okukhulu kakhulu namanje, wenza okukhulu kakhulu, wenza okukhulu kakhulu. Ilamahasai unanahazeteni mahasedai. Uyaphendula, wenza okukhulu kakhulu, uyakwenza, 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 uyakwenza. Ushadabaya ni paraseta le paraseta yadai ni mahanosi yadai sima. Sima. Yamukela, yamukela. Wenza okukhulu kakhulu. Wenza okukhulu kakhulu. Ushalabaya. Liparasepeniahana. Yes, Shakatabaya. Adabaya Sutai. Leperesete Ikupetai. Receive. Ufanelwe sibongo nenkazimulo uNkulunkulu wezinto ezimangalisayo. uNkulunkulu wecebo lakhe elikhulu eliphakeme. uNkulunkulu wenhloso yakhe yaphakade. uNkulunkulu wenjongo yakhe engenakumiswa ndawo. Ondlela zakhe ziphakeme. Ocebo lakhe liyamangalisa. Ngenza konke Nkosi necebo lakho lingevinjwe namhlanje wenze njalo empilweni zethu. Uyafohla simakade uyakwenza. Uthotshelwa zikhathi nezinkathi. Uthotshelwa izimo zonke. Indalo yonke ithobela wena. Ukwenza kwezinto zonke kuhlonipha igama lakho elikhulu. Phakama Somandla uNkulunkulu egama lakhe lingcwele. Phakama uNkulunkulu wempi yakhe. Ndoda yempi olizimbi azinqobe. Uvele uzibone uzazise. Vela uNkulunkulu ongahlulwa ilutho, vela uNkulunkulu onamandla okwenza konke. Ubani obengenza njengawe, ubani obenganqoba njengawe? uNkulunkulu onamandla okwenza konke. Yenze njalo empilweni zabantwana bakho siyamemezela. Siyalwa, siyanqoba ngenxa yakho. Sinamandla okwenza konke my God. Siyabonga Baba egameni lika Jesu. Ukuthi wenze njalo naphekwempilo zethu. Uyavela wena simakade. Uyavela wena waphakade. Uyavela wena Nkosi yamakhosi. Uyavela wena mulu wezimpa zinqobe. Uyavela wena ongahlulwa ilutho. Uyavela wena ndoda yempi. Uyavela wena qhawe empini. Uyavela, uyavela uNkulunkulu woNkulunkulu. Thatha indawo yakhe ephakeme. Khazimule. Wena wenkazimulo yaphakade. Mangalise wena omangalisayo. Udaya zikidai. Semanaya unehanasiya. Sheya manto kasike dabaya. Limahana suke tene mehazaya. Bonakala wena uNkulunkulu entabeni yakhe engcwele. Ukuba intaba yakhe iphakeme ngaphezu kwentaba zonke. Izizwe zonke ikhuphukela khona. Usizo lwazo lukuwe wena uNkulunkulu wasezulwini. Khanya wena ukukhanya. Khanya wena ukukhanya. Khanya wena ukukhanya. Khanya wena ukukhanya. Wena oyisibani. Khanyisa nasendleleni yethu. Ngegama lika Jesu igama enamandla. Shall we celebrate our King bathandekayo? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of the Lord our God. Glory to Jesus. Hallelujah. Singamshayela izandla uNkulunkulu sonke kanye naye. Ungcwele, ungcwele, ungcwele. Ungcwele Nkosi yamakhosi. Ungcwele uNkulunkulu egama lakhe lingcwele. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Singahlala phansi bathandekayo. Siyambonga uNkulunkulu ngomsa wakhe omkhulu. Nangothando lwakhe olumangalisayo bathandekayo. Siyabonga uNkulunkulu owenza konke ngesandla sakhe esikhulu esiphakeme nesipheleleyo. Amen. Hallelujah. Siku-July, inyanga yethu ye-warfare, bathandekayo. Siyalwa. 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 Awukwangathi uyakucela lokhu kunqoba. Kwangathi uyakunxusa lokhu kunqoba noma ngathi uyakusho kanti. Siyalwa. Uyalwa. Uyalwa. Unqobe ezintweni zonke. Unqoba ezintweni zonke, unqoba kukho konke. uNkulunkulu uyasinqobela. Uthi ke ezwini lakhe asikho isikhali esenzelwe wena esiyakuphumelela. Uyakumisa lonke ulimi olukuvukelayo ekwahluleleni. Haleluya. Ngoba wena unikwe amandla okulwa unqobe. Haleluya. Okulwa unqobe. Amen. Eduze kwakho nonto ubani uNombulelo? All right. Oza ke Nombulelo. Ume lapha ngase esihlalweni sokuqala nje ungadluli kumamgomede ume khona. Sondela futhi. Ya. Uthi umoya kaNkulunkulu angikwazise ukuthi izimpi ezilwa nozalo lwakini emndenini into elwa nabo bonke abantu abaza kulela khaya ukuthi uma benza izinto bese beyama zingabi complete zingapheleli. Uthi uNkulunkulu uzokuyinqoba wena. Ushintsha umlando kuleli yakhaya. Bese uthi umoya kaNkulunkulu ushintsha ukukhuluma kwakho ngoba awusezukubanjwa yilokhu okubabambile bonke abanye. Uzofohla ube ngaphesheya bese uyakwazi ukubamema nabanye ukuthi kuyaweleka ngesandla esinamandla. Imizamo yethu ayikwazi ukusifikisa kodwa uye okwazi ukwenza bese kuyenzeka. So ke ngegama lika Jesu Kristu oyiNkosi sikhuphukela ozalweni lakini la uvela khona. Sihlehlele emuva kwizizukulwane eziyisikhombisa la uvela khona. Siyakhuluma kubona le emuva. Sithi zwanini izwi likaNkulunkulu ophilayo. Imimoya eyanikwa ilungelo namhlanje siphethe incwadi yasezulwini yegunya likaKristu Jesu oyiNkosi bese kuthi ama-altare anikwa ama-sacrifice okwakhuluma kuwamagazi. Namhlanje sivela negazi lemvana likaKristu Jesu. Siyakhuluma, siyathulisa egameni likaJesu Kristu. Sithi imisindo yonke ekhulumayo siyayithulisa. Amazwi onke animangalelayo siyawathulisa. Izibopho zonke ezinibambile siyaziqashula ngegama likaJesu. Uyakhululwa ngasemuva, sikhuphuka nawe. Ukhululiwe kwizizukulwane sokuqala nesesibili nesesithathu nesesine nesesihlanu nesesithupha nesesikhombisa. Khululwani, khululwane north, khululwane south, khululwane east, khululwane west, ngegama likaJesu, igama elinamandla. Khululane north, khululane south, osa, khululane east, khululane west, phezulu phansi, ey'ntabeni ehlane, siyanikhulula. Shall we celebrate our King? Oshana haya niano sa ningaseshi. Uninana ningaseshi. Unana hasinieta unieta uye. Sehena mata yasai. Liparasaya tekasukada. Siyaconfirma ngegama likaKristu Jesu inkosi. Namhlanje sikhulula ugcobo olunqamula amajoka. Sikhulula ugcobo olwahlanganisa amathambo kuHezekiya. Mathambo hlanganani. Nivuke nibe yimpi enkulu kule season. Bese niyalwa. Bese niyanqoba. Nilande konke okwadliwa isikhonyane kulesi sizukulwane. Kulomndeni kulolu fuzo siyafohla. Ngegama likaJesu. Siyalanda konke okwalahlekayo. Siyalanda konke okwathunjwayo. Siyalanda konke okwamiswayo. Siyalanda konke okwahijackwayo. Egameni likaJesu Kristu. Konke ukucabanga nokuqonda okuhlakaniphile okwaduplicatwa siyakubuyisa ngegama likaJesu. Igama elinamandla. Ezandleni zakho sibuyisela umusa wokwenza kwenzeke. Ezandleni zakho sibuyisa umusa wokufeza ufezeke. Baba, simbeka uphawu, uyagijima ngalamandla kule season, izinto ziyathoba kuye, ziyavuma ukwenza kaNkulunkulu uphekwe impilo yakhe ngegama likaJesu. Siyamphakamisa namhlanje, simise endaweni ephakemeyo. uNkulunkulu yegama lakho, uNkulunkulu olwa anqobe, uyanqoba naye in the name of Jesus. Nangezwi lesethembiso kuyenzeka. Thatha udumo lonke, Baba, nesibongo in Jesus' name. Sekwenzakalile ke, hamba wazi ukuthi sekufezekile, sekwenzakalile, sekwenzakalile. Nimhalalisele, sekwenzakalile. Shout hallelujah. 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 Hallelujah. Nikumakhelwane high five. Uthi kusukela kwizizukulwane eziwu-7 ngasemuva kwami. Phinda ngizwa, kusukela kwizizukulwane eziwu-7 ngasemuva kwami. Ngiyanyathela ngamandla khona. Ngomlilo wasezulwini. Ngogcobo lokulwa nginqobe. Ngiyanyathela kulawo masango okwakhulunywa kuwo. Ngiyanyathela kuleya nhlabathi eyayalezwa ngegama likaJesu. Ngiyayaleza nami ngezwi eliphilileyo nelinamandla. Ngikhululiwe enorth, the south, the east, the west, phansi, phezulu, ey'ntabeni, ehlane, ezweni labafile nabaphilayo. Ngiyafohla ngegama likaJesu and celebrate ukukhulula kwakho now. Siyalwa, siyanqoba, siyalwa, siyanqoba, siyalwa, siyanqoba, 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 siyanqoba. Ungahlala phansi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Bese uthi siyalwa, siyanqoba ngoKristu Jesu. Ilokho okwenzakalayo kunini kule season? Wezenjani, wezenjani futhi? Ngoba asikho ini esenzelwe njani, esiyakwenze njani, nalo lonke ini olwenze njani. Unani? Unamandla kuleze njani, lahlula nokulahlulela imisindo ekhuluma ngasemuva ezizukulwaneni, ememezayo, ekumangalelayo ngolimi lwasezulwini. Uyathulisa yonke imisindo, uyakhothamisa wonke amazwi akhulunyiswa kuma-altars obumnyama. Igama lakho liyakhishwa, uyaphuma khona. Haleluya! Wenziwa isidalwa esisha ngogcobo, unika ukunqoba okusha ngegama lenkosi. Haleluya! Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Bathandekayo, sibonile ngesonto eledlule izwi lenkosi kwisihloko sethu esithi "Yilwa Unqobe". Haleluya! Sabona ku-Isaiah 54 verse 17. uNkulunkulu esinika isethembiso ethi asikho isikhali esenzele thina siyakuphumelela nalonke ulimi oluzivukelayo sinamandla okula hlulelwa. Esethi lokho kuyini? Kuyifa lezinceku zakhe, haleluya, nokumelwa kwazo kuvela kuSimakade, kusho uSimakade. Sabona uJobe ewumfanekiso walomusa nalesethembiso ukuthi ukulwa kaJobe, njoba alwa anqoba, sabona ukuthi kwakufanele alwe ey'gabeni zonke, anqobe ey'gabeni zonke, haleluya, ngoba isitha uma silwa nawe sikuzama ey'ngxenyeni, sibona ukuthi kuphi la ubungehluleka, fa wenze njani wena unqobe kukho konke, haleluya. Sabona ke ezwini lenkosi ukuthi uJobe uma ngabe impi imhlasela, one, yaqala yaba personal, yabhekana naye impi, haleluya, yahamba yawumangalela ukuthi lo akamkhonzi uNkulunkulu ngoba nakho ethembekile, kodwa wenziwa ukuthi unezinto anazo ezimenza ukuthi akhonze uNkulunkulu ngenxa yezinto eziphathekayo, haleluya. USathane uyazi, bathandeka, ukuthi isikhathi asikhonzi ngoba sikhonza ingoba kukhona into zithi esiyifuna kuphela. Uyambona omunye umuntu othi ake ngiye enkonzweni ukuze ngithole umshado, akakhonzi lowo muntu ngoba ufuna ini yena, and mhla uthole wenze njalo yoshiya phansi, akakaze akhonze. So isitha siyamazi ukuthi masimcupha, simcupha kuphi, kulento ayifunayo personal, haleluya. Usengamlethela abantu abangamlimaza egameni lomshado, bamqede, bamdestroy, bese vele ebona noNkulunkulu engathembekile endlini yakhe. Kanti yina impi ila ipersonal idila naye kokwakhe. uJobe kwaphinde kwakhuphuka kwathiwa sicela izinto zakhe eziphathekayo, imfuyo ayenayo, izinceko ayenazo, nani nomndeni, haleluya. Izwi lenkosi lithi kwashabalala konke. uJobe sekwenzeke konke, uzwakala ephakama athi, "Mina ngazi uNkulunkulu obengiphile, futhi ngazi uNkulunkulu onamandla okuthatha yena yedwa." Bese ethi kukho konke malibongwe igama lenkosi, haleluya. Wanqoba ubani? UJobe. Isitha sabuya kwesithathu sathi umuntu angenza noma yini ukuze alwele ukuphila kwakhe. Washawa ngesifo, izwi lenkosi lithi kusukela ngaphansi koyinyawo kuze kuyophuma okhakhayini wamila amathuba. UJobe wazwakala khona lapho ephika makuthiwa akathuka uNkulunkulu, athi yena kanti siyakwamukela okuhle kodwa yini na? Wenzani uJobe? Uyalwa, uyanqoba. Izwi lenkosi lithi wafika unkosikazi wakhe wathi, "Thuka uSimakade." Wanqaba, wathi, "No, akunjalo." Kwase kufika abahlobo bakhe, izwi lenkosi lithi ke nabo bamnyakazisa, walingwa nangabo, basho lokhuya, basho lokhuya, but uJobe wabambe lele. Kwase kufika uNkulunkulu wakhuluma naye, wathi, "Jobe, lamazwi wazwile afuna ukwenza ufiphala amehlo akho akwamoya." UJobe wavuka esezwile ukukhuluma kwenkosi, wathi, "Ngiyazi inkosi ungenza konke, icebo lakho lingevinjwe." Wayeseyanqoba uJobe, haleluya. Wakhulekela abahlobo bakhe, wangababambela igqubu nakuba bebemcindezele, wabakhulekela, wabacelela umusa enkosini. Lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wakubuyisela uJobe ayenakho sekuphindwe kabili. Emva kwalokho waphila eminye iminyaka ewu-141, wabona izizukulwane zakhe kwaze kwaba isizukulwane sesine. Lithi izwi lenkosi ke abantwana ayenabo, amantombazane amathathu, abekho ababebahle njengezingane zikaJobe emhlabeni yini leyo? Ukunqoba akulwa, wanqoba, wathola izinto ezingelinganiswe nalutho, ngoba unjani? Unqobile, haleluya. Fisa sibuke izwi lenkosi namhlanje, siqhubeke sibuke ku Romans chapter 8 verse 28. Romans chapter 8 verse 28. Bathandekazi, sizovula izwi lenkosi, siqale lapho namhlanje, sibone la uNkulunkulu ekhuluma nathi. Umpostoli uPaul usho amazwi ngenxa yesambulo asamukela ekulweni kwakhe nasekunqobeni kwakhe, bese uthi kwaseduze kwakhe konke. Kusebenzelana kube ngokuhle kweyami impilo. Namhlanje ekuseni sithi kuwena zonke izinto kuwe noma bezivela ngayiphi indlela noma kuliphi isayidi zizosebenzelana kube ngokuhle kuwe. Haleluya. Lempi oyilwayo, lempi obhekane nayo izosebenzela okuhle empilweni yakho. Lezi zimo obhekane nazo, lamazwi onikwa wona angemahle kuzosijika kusebenzele okuhle kuphi empilweni yakho. Haleluya. Romans 8 verse 28. Phambi kwakho noma ya sisi ubani igama Nkosi yami ngipha nami Thandekwa kwaba wakwambathi malapha ke Mthiya nawe uzobamba leliyakhona lihle weMthiya uthi umoya kaNkulunkulu angikwazise lokhu noma ke ngikhumbuze lokhu ofisa ukwenzela uNkulunkulu, isifiso sakho sokukhonza uNkulunkulu. UNkulunkulu uyasazi, uyasiqonda, kodwa musa uku-adaptha kwenye into yabanye abantu. Yenza lokhu uNkulunkulu othe ufuna ukumenzela khona, mkhonze ngendlela uNkulunkulu othe wena ufuna ukumkhonza ngayo. Uzwile uNkulunkulu ukulindele, uzokuhlangabeza. Akukuncane ungaqhathanisi nokwabanye, kungangesilinganiso sakho kuye. Mfune yena kulokho ofuna ukumenzela khona, mfune yena kulokho ofuna ukumkhonza ngakho, uza kuzibonakalisa. La endleleni ungafica sibaningi, indlela zethu nama ngivumele ngithi izifungo zethu azifani kuNkulunkulu wethu, kodwa lokho okufungile wena kuyena yilokho uNkulunkulu azokubusisa ngakho. Uyazi uNkulunkulu ukuthi ufuna ukumenzelani, and isilinganiso sokukubusisa singangokuba uvume enhliziyweni. Once wakushintsha, uzoshintsha i-reward yakho enkosini. Yenzake njengalokhu kusuka enhliziyweni yakho, njengalokhu kuvume inhliziyo yakho ukukhonza uNkulunkulu. Mseve uNkulunkulu, mkhonze uNkulunkulu. uNkulunkulu uyakhonzwa, uNkulunkulu uyakhonzwa. Ngenkathi umkhonza uNkulunkulu, uyabuyisela kulaba abamkhonzayo. Kusho njalo umoya kaNkulunkulu. Simshayele izandla umoya kaNkulunkulu. Hamba wenze njengalokho kusuka enhliziyweni yakho. 28. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngokwecebo lakhe. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu okunye kwakho konke. Awuphinde. Konke. Bheka futhi umakhelwane. Konke. Okunye. Konke. Hawu, lisho njalo lithini? Konke. Konke kunjani? Kusebenzelana. Kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngokwecebo lakhe. Haleluya. UNkulunkulu ukusebenza konke, ukwenza konke ukuba kusebenzelane kube ngokuhle. Inkosi mayibusise ukufundwa kwezwi layo, malikhanye empilweni zethu, lilethe ukukhanya, ngokuba izwi lakhe liyakhanyisa. Amen. Leli zwi bathandekayo liyizwi elizwakala lisiduduza, lisinika nethemba njengabantu abakholwa uNkulunkulu. Liqinisa ukuphila kwethu ukuthi nanoma ngabe udlula esimeni esilikhuni esinzima kangakanani, nanoma ngabe ubhekane nezimo ezibonakala zixakile kangakanani, kodwa yazi ukuthi uNkulunkulu ukhona kuleso simo, nakuleso simo odlula kusona. Haleluya. Uthintela umakhalane, indlebe zakho mazizwe njengalokhu umoya kaNkulunkulu esambulela. Umoya wakho mawumukele njengalokhu umoya kaNkulunkulu esinika, esabela ngangomsa wakhe, bese uthi indlebe zakho zikamoya zikubambe lokhu inkosi esinika khona. Umlomo wethu bazali mawukhamise wamukele ukufunzwa amaZulu, lokhu amaZulu asifunza khona. Leli zwi lizwakala liyinduduzo, leli zwi lizwakala liletha ithemba, liqinisa thina ohambweni lwethu lokukholwa, lichizelela. Noma likhanyisa ukuthi nanoma ngabe udlula kusiphi isimo, noma ubhekane nani, noma izinto zinjani empilweni yakho, kodwa yazi ukuthi uNkulunkulu ukhona lapho, usebenza kuleso simo, usebenza kulezo simo, ukwenza konke lokho ngabe kuyakwehlela, kuyakuvelela, kusebenzelane kube ngokuhle kuwe. Bethi abantu kade bethukile, bathi kwenze njani kuJobe? Wehlelwe yini uJobe? Yini le evelile ekhaya likaJobe? Kwenze njani kwizinto zikaJobe eziphathekayo, negama lakhe lilimele? Kodwa uNkulunkulu kanti ubhizi, ukhona kukho konke, ezigabeni zonke, kwizimo zonke, akazi ukushiya lutho ukuba akusebenze konke, ngasekugcineni kuwena kube umvuzo omuhle. Hallelujah. Uthi wawulahlekelwe, kodwa uNkulunkulu mayisekulungisa kube sengathi ungazobonga ukuthi ngalahlekelwa kodwa uNkulunkulu ekhona, ngoba lokho esengikutholile akusalingani ngangalokhu engalahlekelwa yikho, lokho kukunyakazisayo, ngoba uNkulunkulu khona. Umvuzo wakhona ungazicisha uzuhleka ukuthi awu, kanti kwakukuhle, ngoba inkosi ibibhizi isebenza, isebenzela konke ukuthi kusebenzelane kube ngokuhle kuyami impilo. Haleluya. Hallelujah. Liqala lithi lezi lizwi lenkosi lana, siyazi. Haleluya. Amen. Siyazi. Haleluya. Hallelujah. Lo lelizwi liveza ukuthi singabantu abanesiqiniseko, singabantu futhi abanesibindi ngalokho okwenza la, ngoba sinjani? Siyazi ukuthi thina noma ngabe sibhekana nani, uNkulunkulu ungakithi, noma kuvela ini, uNkulunkulu ukhona. Siyazazi izethembiso zakhe, siyamazi ukuthi akaguquki kulokho akukhulumile, noma kuvela siphi isivunguvungu. Uma ithi aswelele ngaphesheya, siyazi ukuthi siyawela, isivunguvungu sikhona noma singekho, umlilo ukhona noma ungekho, amanzi ekhona noma, siyazi, haleluya, ukuthi lo mlilo obaswayo nophinda kasikhombisa angeke usiqothule thina, siyazi. Hallelujah. Haleluya. Nalolu lwandle oluphambi kwethu, siyazi ukuthi ngeke luzimbe ukuba siyezweni lesethembiso. Siyazi, bathandekayo, ukuthi nalomphando ingonyama esofakwa kuwe ngaphakathi, uNkulunkulu ukhona. Ingonyama siyamazi uNkulunkulu esihamba naye. Siyazi, bathandeka, siyazi. Yes, Jesus. Haleluya. Sinaleso sibindi ukuthi noma umuntu ekhala, thina sinjani? Siyazi ukuthi lesikhathi engidlula kuso, Lesikhathi ngiyazi ukuthi amazulu ukuthi amazulu ayasebenza, asemsebenzini, konke lokhu kuzosebenzelana kube ngokuhle. kube ngoku. Haleluya. Mqiniseke, umnike high five. Thanda uyazi makhala, nawe uyazi, nawe uyalazi udaba, uyamazi uNkulunkulu osezulwini, indoda yebo, uNkulunkulu ongahluleki, uNkulunkulu ongahlehli, uNkulunkulu ofohla njengamasi. Siyazi. Hallelujah. Siyazi, siyazi. Hallelujah. Haleluya. Amen. Wena nje bambelela ezethembisweni zakhe, ngoba sinjani? Siyazi. Amen. Akakaze ahluleke, angeke ahluleke, akasobe ahluleka. Siyazi. Glory to Siyazi, bathandeka, siyazi. Hallelujah. Siyazi uthi uJobe, noma sekwenzeke konke, kodwa ngiyakuma, haleluya, phambi kwakhe ngingenjengomfokazi, kodwa ngazi, ngoba ngiyazi ukuthi ungenza nginjani, kodwa ngiyazi. Hallelujah. Siyazi nathi, bathandekayo, haleluya, Hallelujah. ukuthi lokhu kungokwesikhashana. Amen. Uhambo lwethu alipheleli la. Hallelujah. Sikhuphukela kwamanye amazinga, izimo zivuma noma zingavumi, umhlaba ungaguquka, izinto zingajika zonke, kodwa izwi lakhe, bathandekayo, lingephuthe, uza kulifeza, lizogcwaliseka. Ney'ntaba zinganyakaza, namagquma anganyakaza, na yonke into ingajikajika, kodwa yena akanasithunzi sakuphenduka. Siyazi, haleluya. Uthi ngiyazi, makhelwane, ukuthi umhlengi wami uyaphila. Ngiyazi, makhelwane, ukuthi umhlengi wami uyaphila, ngasekugcineni uye osoma alukhulume lolu daba lwakho, alukhuluma lolu daba lwakho. Hallelujah. Uyozobe sesho ukuthi bengidlule naye emanzini amaningi. Yes, Lord. Kaminzanga. Ngingene naye emphandwini nengonyama, simenzanga lutho. Amalanga bomlilo ngingene naye phakathi, uphume engahangulekile ngisho nakancane. Jesus. Sinjani? Siyazi. Awuthi ngiyazi, makhelwane. Yes. Ayakakakuzi makhelwane, nafuthi nawo kasho kahle. Ungasho ngesibindi, ungasho ngesibindi. Yes. Ungasho ngesibindi. Yes. Bese uthi, makhelwane, ngiyazi. Makhelwane, ngiyazi. Usimakade. Simakade. Indoda yempi. Indoda. UNkulunkulu ongilwelayo. uNkulunkulu Anginqobele. anginqobele. Namanje Namanje umi ngakimi, ngokuba ingelosi kaSimakade iyamisa ngazonke, ibakhulule abamesabayo, ngokuba igama likaJehova liwumphoshongo onamandla. Mina engilungileyo ngigijimela kulo, ngithola ukuhlengwa. Ngiyazi, ngiyazi angenza konke. Haleluya. Hallelujah. So-ke zonke izinto zisebenzelana Kube kube ngokuhle kweyakhe impilo, uyazi. Jesus. Le bhizi nje khona ekugcineni ngiyakuma ngimsula phambi kwakhe. Lord. Haleluya. Hallelujah. Noma wena mngani wami ungakhala ukuthi le nyama yami ikhandlekile, Hallelujah. lamathumba engenzani, kodwa ngiyazi ngasekugcineni ngiyakuma ngimsulwa phambi kwakhe. Hallelujah. Alukhuluma udaba lwami, isikhumba sami siyakuba sisha njengosomntwana. Ngiyazi Jesus. le mpilo engibhekane nayo akuyona eyami, ngiyazi. Hallelujah. Ngiyazi ukuthi le mbheka Simakade, okwami ukuzihlala. Ngiyazi, ngiyazi, ngiyazi. Hallelujah. Uzakumlwela yena enze njani? Anginqobele, ngiyazi. Yes, Lord. Haleluya. Hallelujah. Awuthi siyazi, makhelwane, siyazi, ungakhathazeki, ngiyazi konke lokhu kuyasebenzelana. Hallelujah. Haleluya. Glory to Jesus. Bese liqhubeka lithi ke konke, haleluya. Thank you, Jesus. Uma lithi ke konke, njengoba sazi ukuthi konke, Yes, Lord. kusho ukuthi nanoma isiphi isimo, nanoma iluphi udaba, Hallelujah. nanoma isiphi isigameko, nanoma isiphi isehlo, nanoma isiphi isiphepho, Hallelujah. konke kimi. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Okwesithathu, kusebenzelana Kube kube ngokuhle. Nansi ke indaba, ngiyazi ukuthi konke. Amen. Ingakho ke kufanele ngapheli amandla uma kuqhamuka amalangabi, ngoba ngiyazi. Amen. Kufanele ngaphela amandla uma ngabe ngibona amanzi ama Amaningi. uma ngibona umphando wengonyama, fanele ngesabi. Haleluya. Noma sekufika umlezo ukuthi kusondela kuwe impi enkulu, ngoba ngiyazi, kufanele ngenze njani? Ngingesabi, ukuba konke kusebenzelana kube ngokuhle kuphi? Kulabo abamthandayo, kulabo abathandana naye, kulabo bazalwane abathokozisa uNkulunkulu okuphila kwabo. Hallelujah. Elithi izwi lenkosi, lo muntu ufana njengesihlahla esitshalwe ngasemfuleni Amen. wamanzi, oqabunga lakhe lingebuni. Haleluya. Uyawuthela isithelo nini? Ngesikhathi sawo. Nakho konke akwenzayo uyawuba nesibusiso kukho. Hallelujah. Haleluya. Amen. Kulabo abanjani? Abamthandayo. Ungothanda inkosi wena, ungothanda uNkulunkulu. Amen. Ungothanda uSimakade. Amen. Uyazi ke nawe ukuthi konke Amen. kusebenzelana kube Ngoku. ngokuba wena uthanda bani? uNkulunkulu. Wenza zonke izimo zijike, zijikele wena, ukuze avele othandwe wakho ukuthi ungakuwe. Hallelujah. Haleluya. Bese livala ngokuthi kulabo ababiziwe ngokwecebo lakhe. Wabizwa nini? Kwasemaphakadeni. Wabizwa nini? Ungakabikho. Haleluya. Ngokuba mina nginemicabango emihle ngawe nekusasa. Bese thi ngakwazi nini? Ungazali, ungabikho. Kulabo ababizwe ngokwe sabizwa nini? Ngokwazi kwakhe wasibiza kwaphakade. Hallelujah. Haleluya. So ke ubhekane nani kulesikhathi? Yilwa unqobe, ngoba yena uyazi ukuthi konke kusebenzelana kube ngokuhle. Ephesians chapter 1 verse 3 uphele verse 5. Makabonge uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu, osibusisile emazulwini kuKristu ngaso sonke isibusiso sokomoya ya. Njengalokhu asikhetha kuye ngothando ungakasekelwa umhlaba ukuba Njengalokhu sibe ezenjani? ngcwele. Asikhetha kuphi? Kuye. Kuye ngani kodwa? Ngothando. Nini? Ungakasekelwa umhlaba. Umhlaba ungakasekelwa sakhethwa. Hallelujah. Siyazi kulabo, haleluya, Amen. abamthandayo abanjani? Ababiziwe ngokwe Ngecebo lakhe. Nini? Umhlaba ungakasekelwa sakhethwa. Amen. Sakhethwa saba umuzi wokukhanya. Hallelujah. Sakhetha ukuphila kule season, sakhetha ukuba siphile kulo muzi. Hallelujah. Sakhetha ukuba siphile kulesizukulwane. Amen. Umhlaba ungakasekelwa. Hallelujah. uNkulunkulu akubona konke kufanele thina ngalesi sikhathi. Amen. Asingabazi lutho, siyazi. Amen. Sila ngokukhethwa nangokumiswa kwaphakade. Hallelujah. Haleluya. Amen. Ungathi ke mawufunda izwi lenkosi uzwe kuthiwa o Elijah obani, bese uthi, "Awu Nkosi." A uNkulunkulu uyazi ukuthi wena ufitha nini manje. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngoPaul kulokho okwenzeka, kodwa nami ngifitha nini manje? Ngiqeda ukusho njalo nje, ngabona nje if lathi endlini bathandekayo. Hallelujah. Haleluya. Amen. Ngoba siyazi bazalwane ukuthi thina sifitha nini. Manje. Sizokwenza konke ngokwesikhathi sethu ngoba sakhethwa. Sakhethelwa nini? Manje lesi sikhathi. Amen. Phinda kuverse 4, yebo. Njengalokhu asikhetha kuye ngothando ungakasekelwa umhlaba. Ya, Ukuba sibe ngcwele. Sakhethwa ukuba sibe ngcwele umhlaba ungakasekelwa. Angiqali namhlanje ukuzama uba ngcwele, ngakhethwa. Amen. Ngakhethela ukuthi ngibe ngcwele. Hallelujah. Haleluya. Amen. Qhubeka. Ukuba sibe ngcwele singabi nasici phambi kwakhe. Buka bathanda, lokhu kwakhethwa nini? Umhlaba ungakasekelwa. Uma ngabe isitha sibhizi sithi siyakungcolisa namhlanje, wena wakhethela ukuthi ube ngcwele Hallelujah. kwasemaphakadeni. Yes, Jesus. Yingakho uNkulunkulu engakuwe. Amen. Kuthi noma kuvelana athi, "Hayi, a wena ufanele kuma lapho, wena wakhethwa." Hallelujah. Umhlaba Glory to Jesus. Ngasekelwa. Ukuba ube njani? Ngibe Ube ngcwele, yebo. Ngingabi nasici phambi kwakhe. Ukhethiwe. So musukulwa ke nalento yokuthi ngizibona ngima napha napha, bese uyazehlulela. Wakhethwa. Yiya kuye, azathi umhlabeleli, masiye kuye simaningi bathandekayo, singesabi. Amen. Haleluya. Hallelujah. Uyena ozosisebenza sifinyelele kulokho okupheleleyo. Hallelujah. Angithi wena uma uya kudokotela ugula, vele wena wawuzalwe ugula. Awuphendulanga kodwa makhelwane kahle, yazi. Wena uma uya kudokotela ugula, angithi vele uya nje vele uzazi ukuthi wawuzalwe ugula, vele ufanele uku usuke kwenzani kudokotela? Mhlawumbe ake ngibuze kanjalo, usuke uyofunani? Shono, phinda. Ukuphila. Omunye uthi ukwelashwa, omunye uthini? Sizakala. Ungangivumela ngithi wena usuke ufuna wena uko restore, ubuyele kwiposition obukade ukuyona. Udokotela adile nalesi simo nje sikhona. Amen. Akubuyisele kuphi? Position. Yiphi position enonayo? Eyokuphila. Amen. Wakhethwa kwasemaphakadeni, mawuza kuye uya restore, ubuyela kwiposition vele wawukuyo Amen. yokuthi ungabi nasici phambi kwakhe. Hallelujah. Uvele phambi kobuso bakhe ungenalo uvalo, ungesabi okubi. Hallelujah. Haleluya. Amen. Qedela. Wakumisa phambilini ukuba sibe ngabantwana kuye. Lento yenziwa nini? Ngaphambilini ukuba sibe ngabantwana. Ngicela ke ungasifili ke namhlanje kwangathi ushuthekiwe. Lento yahlelwa phakade. Amen. Ukuthi wena isikhathi sakho sokuyirealize simanje. Hallelujah. Ngena ke ngokugcwele, ungazenyezi, umntwana kaNkuluNkulu. Hallelujah. Ucela kubaba wakho, uyakuzwa Amen. futhi uzokwenzela. Hallelujah. Ukhona, makhelwane? Amen. Nikumakhe ku high five, uthi nginobaba uNkulunkulu osezulwini ongithandayo, Thandayo. onginakekelayo, Onginakekelayo. owangazi, Owangazi. ongaziyo, Ongazi. oyongazi. Oyongazi. Umuntu angathini na? Haleluya! Unani wena? Unobaba osezulwini onjani? Ongazi. Owaziyo nokuthandayo. Amen. Haleluya! Amen. Othi mawucela into ezinjani, akwenze. Pho umuntu angathini na? Ngoba mina nginobaba. Hallelujah. Uyabona, uma umazi ubaba onayo, uyafona ngekhathi la kudingakala khona ukuthi baba enze njani, avele. Vele. Amen. Awumiswa ukuthi nakho manje kuzimile izinto. Cha, uyafona nje, fona. Hey, manje baba vela. Amen. Khona enye insizwa lapha, ngeke ngiyikhombe nani, senoyibona ekukhulumeni kwami. Haleluya! Ifunda le kude, uma fa ibuyize ekhaya, ivele igibele nje, vele ifone, "Sengigibelile, ngicela imali yokufika ekhaya." Hawu, awukasho ukuthi awukasuki, ufuna ukusuka. Cha, kunobaba kufanele avele njengobaba. Amen. Hayi, sengikhona, sengikuyona imeter taxi, singithathile manje. Hawu, indaba nginobaba engimazi ukuthi uzovela njengobaba, Amen. enze njengo Njengoba. Musukwesaba, unobaba owakhetha kwasemaphakadeni, Hallelujah. wakumisela lesi sikhathi kuba kube umntwana wakhe, ungasoleki phambi kwakhe. Hallelujah. Phinda uverse 5 bese siyadlula. Wakumisa phambilini ukuba sibe ngabantwana kuye ngoKristu Jesu. UJesu engakafi, ubaba wayesekumisile, wakuhleka, waqeda lokho, ukuthi wena uzobuyiswa, uzongeniswa ngobani? NgoKristu Jesu. Jesu. Noma isitha sasithi siyaqeda ngathi, ubaba wayesazi ukuthi uzokwenza njani. Amen. Wayeselihlelile uhlelo. Ingakho ensimini yaseEden makuthiwa kuyareporta, uthi inzalo esifazane izolishaya ikhanda lalenyoka. Ukhuluma unqobo ubaba kwasekuqaleni, ngoba unjani? Wasikhetha kwasemaphakadeni, siyazi. Hallelujah. Amen. Siyazi. Amen. Haleluya! Amen. Qedela. Njengalokhu kwaba kuhle kuye ngentando yakhe. Lokhu kuvela kwintando yakhe ukuthi ubaba asikhethe sibe ngabantwana bakhe. Verse 11. Kuye futhi sabelwa ifa. Kuye futhi sabelwa Ifa. ifa. Nginefa, bathandekayo, haleluya, engilabeliwe ubaba ukuthi njengoba ngizofika ngalesi sikhathi, njengoba ngizoba khona la, ikhona into yami eyabelwe ubaba for mina. Amen. Awufuni wena into engekho, ufuna into ekhona. Hallelujah. Leli phupho nalo yiphupho elikhona. Mawungahoki, phindusho, phinda ukhulume, phindume kuleso sifiso sakho, kusazogcwaliseka. Hallelujah. Haleluya! Amen. Likhona ibandla? Amen. Izwi lenkosi lithi noma izethembiso zakhe ziziningi Kangakanani. kangakanani, bathandekayo, singalibali ukuthi zinguyebo, zingu-amen. Amen. Haleluya! Hallelujah. Phinda. Kuye futhi sabelwa ifa. Njengokuba sasikumiselwe ngaphambilini ngokwecebo lalowo owenza konke ngokwentando yakhe. Lokhu akwenzeki namhlanje, lokhu akwenzeki ngoba nakho mina ngenze kahle, sasikwabelwe vele. Amen. Kwakuhleliwe ngokwecebo lakhe Hallelujah. ukuthi ufike kulesi sikhathi, kunefa lakho logcobo lasezulwini. Haleluya! Amen. Izethembiso zakhe zingezakho. Amen. Ezakhulunywa ngisho naku-Abrahama zikhulunyelwe nakimi. Hallelujah. Kwenziwa kwakudala uNkulunkulu ngoba wakuhlela kanjalo. Ngalokho ke siyazi. Haleluya! Uma sinokwazi ke, kufanele ke amen zonke, bathandekayo, kwizimo zonke, kukho konke, singapheli amandla. Senzenjani? Silwe, sinqobe. Kunoma yiphi impi obhekane nayo, uyazi ukuthi ukunqoba kungokwakho. Yenze ke? Yilwa, ngoba vele uyazi ukuthi uzonqoba. Verse 12. Ukuze thina esethembele kuKristu ngaphambilini sibe ludumo lwenkazimulo yakhe. Yilokhu abantu abazokubona kule season thina esiphila kuyona, uNkulunkulu esesifezela konke, ngoba unyaka wokwenzeka kwezinto. Lokhu kwahlelwa, kwenziwa kwasemaphakadeni. Hallelujah. Haleluya! La ushayise khona. uNkulunkulu bazi ukuthi uzoshayiswa, isenza indlela yokuthi uma usuka khona uzorestorwa kanjani, ubuyele kulokhu and ayekwabele khona la isithe besikuhlasele khona. uNkulunkulu uyenzile indlela ukuthi uzophunyuka kanjani, njengoJobe kuzo zonke isitha izinto bezihlelile, uNkulunkulu benecebo lokuthi ekugcineni kwakho konke kodwa uJobe uzokhazimuliswa. Haleluya, ngokuba uzothatha ukunqoba. Mbuke bazani uJobe ngesikhathi egula, isimo sakhe abantu betshelana ngayo ukuthi unjani, sesisaba ngisho kombona. Kodwa emva kwalokho waphila eminye iminyaka emingaki? 141. Uyicabanga lo mnyaka kuze kudlule izizukulwane kuze kutshelana abantu ukuthi hey, phela wayengasekho, phela wayengasekho, baze bahambe bonke abebethi ayasimlungiselele, baze bahamba bonke ababethi asim, kwaba uyena obabona bedlula, wasala yena. Ngoba siyazi, haleluya, ngaphela amandla ke nakulesi sikhathi. Ilwa nqobe lempo obhekane nayo, yazi ukuthi uzoyinqoba vele. Awuthi makhelwane, senginqobile, ngiyazi kulempi engibhekane nayo mina ngaphezu komnqobi. Yana ku chapter 3 verse 9. Ngikhanyisele bonke abantu ukuba luyini uhlelo lwemfihlakalo ebefihliwe kwaphakade kuNkulunkulu owadala konke. Kunezinto uNkulunkulu bathandekayo okudala azihlela, imfihlakalo yakhe wayilungisa, wayiphelelisa. Uyazi nento oyifunayo uNkulunkulu kudala akulungisa ukuthi uzoyithola kanjani, nephupho olunalo uNkulunkulu kudala ahlela ukuthi lizofezeka. Awuthi makhelwane, kunabantu abezayo. Kunabantu Bayaleziwe. Bayaleziwe. Batsheliwe ngami. Batsheliwe ngami. Bayeza. Bayeza. Bazogcwalisa Bazogcwalisa leli phupho leli phupho enginalo. enginalo. Awu makhelwane, njengoJoseph Hallelujah. wayenephupho ayeliphethe Amen. ukuthi ungumholi, kodwa kwakunabantu ababeza abafika bazonjani, bazogcwalisa. Uma uFaro efika ethi yime emva kwami, wayesefikile naye ezogcwalisa. Amen. Haleluya, kodwa ngasekuqaleni kwangabonakali, kwangathembisi. Nakweyakho ke impilo, yazi ukuthi uNkulunkulu kudala hlela leli phupho lizo Fezeka. Musukungabaza, musukuphela amandla, phakama. Amen. Yilwa. Hallelujah. Unqobe. Amen. Haleluya. Hallelujah. Yilwa unqobe. Unqobe. Verse 10. Ukuze ngebandla baziswe manje ababusi nabanamandla emazulwini ukuhlakanipha okuninginingi kukaNkulunkulu. Uyabona nje isitha njengoba sikuhlasele, mhlawumbe sikuhlasele njengokomndeni ozalwa kuwona, bazokwazi imfihlalo yasezulwini ukuthi ezulwini ngiyaphuma la kuthiwa kuphunywa, Amen. ngiyangena la kuthiwa ngingena, Khona. nginamandla okwenza yilokhu kabazokubona abantu. Uma wena ezinjani uzophikelela, wenze njani, ulwe, Hallelujah. unqobe. Amen. Haleluya. Amen. Aweke ukuthi uDavid, uJoseph kwase kukhulunywe kakhulu ngaye. Ngivumele ngithi namhlanje lalutho udaba ngaye lo owayesendlini kaPotiphar, isigqila. Lo waboshwayo ngeyigemegeme zakhe. Lo wazama ukusiza abantu, bangamsiza, bangamkhumbula ngithi. But uJoseph mangabe sebizwa uFaro, seliyashintsha udaba, kuthiwa lowo obizwe uFaro wathi akame emva kwakhe. Amen. Bese kuyacisha konke okunye, bese kuthiwa kwenzeka kanjani kulo ukuze abantu bazi imfihlakalo yasezulwini, Hallelujah. bazi ukuhlakanipha kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke, Amen. ukuthi ukusebenza kwakhe akufani nokwabantu, ukusebenza kaNkulunkulu wasezulwini. Amen. Ungene kanjani besithi ngeke angene, ukuze abantu bazi Hallelujah. ukuthi uNkulunkulu ofohla njengamanzi. Amen. Hey, izinto zakhe zibuye kanjani ngoba besithi kuphelile ngayo, ukuze abantu bazi Amen. ukuthi uNkulunkulu uyakwenza Hallelujah. kwenzeke. Amen. Kenze njani ke makhelwane? Yilwa unqobe. Hallelujah. Lezi zinto zahlelwa nini? Kwasemaphakadeni. Asivale ngabantu abathathu engifisa ubabone ababa nezigameko nezimo ezasabisa, kodwa zona lezo zimo za sebenzela kwaba. Kokuhle. Hallelujah. Amen. Yana ku 1 Samuel chapter 17. Verse 32 no 33. uDavide wokuqala. uDavide uma ezalwa la ekhaya kwaba nesimo esamenza wangamukeleka ngenxa kama wakhe. Isimo sikama wakhe senza ukuthi uDavide angamukeleki kahle. uDavide yena wenzile. Wenzeni uDavide? Kodwa uyini manje la? Yani yesimo sikamama. Use umuntu ongamukelekile phakathi kwabafowabo. Noma kubizwa abantu yena akasabizwa. Noma abanye sekuthiwa wozani ngapha yena uyashiwa, kuthiwa shiya lowo lusa izimvu. Kwala ubaba wakhe esemthuma emusa kubafowabo besempini ebahambisela ukudla. Uthi umfowabo ufunani wena la? Ngiyakwazi wena. Kwangathi usho ukuthi udaba lakho lisuka emuva wena. Nala usufuna ukwenza lento yenziwa uma wakho. Ngivumele ngisho njalo. Uma wakho wenza into engamukelekile nawe ufuna ukwenza. Ufunani la ngoba yithi abadala basempini. Wena uthunyelwe ukuletha ini? Awulona iqhawe empini wena. Awuyena awubuthiwe wena, awukhola ebuthweni. Funani la? uDavid uyithola esesesimeni nje singamukelekile. Isimo esingenziwa ngoyena kodwa yimpi abhekane nayo. Ngenzeka nawe unempi obhekane nawe. Kodwa ayiveli kuwena. Kodwa ayikho indlela yokuyibalekela ngoba uyithola ubhekane nayo. Verse 32 and 33. uDavide wayesethi kuSawule, izinhliziyo zabantu mazingadangaliswa yilowo muntu. Inceku yakho izohamba ilwe nalowo mFilisti. Lowo Davide owayengathenjwa, lowo Davide owayengathandeki, elahliwe esesimvini sikababa, wahlaselwa yibhele, wahlaselwa ingonyama. Hallelujah. Eyedwa. Mcabange mayebuye ekhaya report ukuthi kuqhamuka ibhele, vele bethi ekhaya pho senzeni thini? Hayi ngidwengulile wena. Okay. Kuqhamuka ingonyama bathi ekhaya ehe. Hayi ngibambile nayo ngayidwengula bathi wena okay. Kodwa leso simo sakhe namhlanje usema ngaso phambi kuka kaSawul inkosi. Uthini? Abantu bakho. Funda. Izinhliziyo zabantu mazingadangaliswa yilowo muntu. Izinhliziyo zabantu mazingadangaliswa yilowo muntu, ubaba lowo muntu uGoliath. Othini? Othi akulethe umuntu ongalwa naye. Lithi lenkosi babaleka bonke. But uDavid ngenxa ukuthi wakwabhekana nengonyama, ukwabhekana nebhele, uyamethemba lo yaNkulunkulu owamenza wabhekana. Uyamethemba lo yaNkulunkulu owamenza wabhekana. Kodwa kuyena kwakuyisimo ngaleso sikhathi esibi. Kodwa manje sesiyabona ukuthi sisebenzelana kube ngokuba ngokuvela phambi kwalelo bhubesi sekumenza namhlanje uGoliath angamesabi. Athi mina ngabuye kufena ngisekusaba ukufa. uNkulunkulu ongikhululayo uza kungikhulula namanje. Hallelujah. Mina sengishayeke kakhulu angisabi. Ngizophakama ke ngilwe ngoba kodwa sengilwa izimpi. Kodwa ke kulesikhathi sengiyalwa ngiyanqoba. Amen. Qhubeka. uSawulu wathi kuDavide, awunawo amandla okuphuma uyolwa nalowo mFilisti. Ngoba ngokuba wena usengumfana nje. Ya lokuba umfana kuyinto ekhona kodwa kukhona izinto engidlule kuzo. Kukhona nezinto esengiyibonile. Kukhona nezinto esengibhekane nazo. Lezo zinto zangenza ngalala kwangalala ukuthi ngicishe ngabulawa ibhubesi. Cishe ngabulawa ibhele. But namhlanje ikho khona lokho okuzothi kuwena phakama ngalawo mandla. Amen. Phakama ngalawo mandla. Ya. Wena usengumfana nje. Yena uyindoda yempi kusukela ebusheni bakhe. Yena uyini? Uyindoda yempi. Uyaziwa, mina ngaziwa ngoba bengisehlane. Uyaziwa ngoba kunabantu abakhonjwa, mina khonjwa lutho, kodwa ehlane kukhona engakukhomba. Amen. Lokho kwangehlela ehlane yilokho engizoma ngakho ke namhlanje. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Balo 33 37. uDavide wathi, uSimakade owangophula ozisheni lwengonyama. Bamba ke makhelwana. Yayizwe i-report kaDavid. Ithini? USimakade onjani? Owangophula Kuphi? ozisheni lwengonyama. Uma ucabanga ngenkathi uzipho lengonyama licishe lumdwengula, walale njani uDavid? Uma ehamba la ehlane, ukuqalaza kwakhe kunjani manje? Uthi akungangiphinde kwake kodwa lokho kunamhlanje kumenza athi, hayi, lo Simakade owangenze njani? Owangephula kuphi? Ozisheni lwengonyama. Nasozisheni lwebhele. Uza kungisindisa nasesandleni salomFilisti. Uthini uDavid? Ngokuba ngiyazi Amen. ukuthi uSimakade indoda yempi, ulwa izimpi azinqobe. Namhlanje ngiyazi Amen. lo mFilisti uzonjani? Uzomnqoba. Hallelujah. uDavid ngesimo abhekana naso, kodwa sasebenzela kwaba ngokuhle. One, sekubufakazi afakaza ngabo. Two, sekungamandla ami ngawo. Amen. Thani makhelwane, la udlule khona, La udlule khona. Lokho obhekane nakho, Lokho obhekane nakho. Ungabusesabi. Ungabusesabi. Yazi Yazi ukuthi lokho ukuthi lokho sekubufakazi, sekungubufakazi, sekungamandla akho. Sekungamandla akho. Sathi ngakuthatha isibuko, uhlale phansi, ubheke igemegeme odlule kuzona, uthi, "Inkosi, ngiyabonga." Amen. Sengiyazi namhlanje Hallelujah. ukuthi wena ungenza konke. Amen. Uyakwazi ukulanda umuntu odakeni. Hallelujah. Uyakwazi uNkulunkulu ukungikhulula ogibeni lomculo. Amen. Uyakwazi uNkulunkulu ukudala indlela ngisho ehlane. Uyakwazi ukwenza imfula ngisho kwahlunga. Sibheka uye lomkhiphile, uye lomphakamisile, uye lomisileyo. Sengidlule ey'ntweni ey'ningi, ngiyabonga uNkulunkulu wasezulwini. Hallelujah. Ngalawo mazwi ume nga uthi, ngalawo mandla ke ngizolwa. Amen. Ngenze njani manje? Ngobe. Aya kwakasho makhelwane, ngalawo mandla uzoze njani? Ngizolwa, wenze njani? Hayi bo, uyisho, ngalawo mandla uzakwenza njani? Wenze njani? Awuphinde, ngalawo mandla wenze njani? Thinto sethu sithani, ngizolwa. Hayi, umhlohle, thani ngizolwa. Hayi, mhlohle bo, thani ngizolwa. Thani impi izosuka manje, impi izosuka manje. Hey, hey, izosuka manje impi. Ngizolwa, ngizolwa. Wenze njani? Ngoba, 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 yibo. Uthi kuDavide, uSimakade okwathi ngisempini ngihlaselekile, Hallelujah. wangophula, uye lona manje Amen. ozowenze njani? Ozongikhulula. Awuthi ku-2025, Ku-2025, uSimakade, uSimakade, uNkulunkulu uNkulunkulu owangihlenga ezonweni zami ezonweni zami, ngoKristu Jesu, ngoKristu Jesu, waguqula impilo yami ngaba isidalwa esisha, isidalwa esisha. Uye ku-2025 ozoguqula isimo sami ngoKristu Jesu, asenze ukuba nginqobe kanye naye, ngihlaliswe kanye naye, ngibuse kanye naye. Uma ukholwa and celebrate ku-2025, ngokuba siyazi, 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 ngokuba siyazi. Awuthi makhelwane, siyazi, siyazi. Yazi. Ababili bokugcina, uEsther kuchapter 4. uEsther. Ungena la ufihla ubuzwe bakho ukuthi uwumJuda. Wayengeke akhethwe ukuba abe indlovukazi, baba bazi ukuthi uyini. Haleluya. Uthi umalume wakhe, ungabuvezi ini ubuzwe bakho, kodwa hamba nawe uyovela. Kwasuka ukuthi uEsther, bathandekayo, uyakhethwa, ukhethwa inkosi yahlele emaphakadeni ngaye, kodwa kuphakathi kuhanjwa bese iyafika impi yokuthi ya, ngifuna wonke amaJuda. Uyafika umalume, uyamtshela ukuthi ungacabanga ukuthi nawe uzosala noma uzohlengeka ngoba nawe uyini, umJuda. Usethena, kodwa isimo engibhekene naso angikwazi ukuvela enkosini kungesona isikhathi, ngabizwanga. Haleluya. Kodwa sengathi uEsther uthi kukhona into engangeniswa ngayo la, ngangingabizwanga kwakufika kule ndawo, nangokobuzwe ngangingaqualify, kodwa kukhona into yangingenisa. Ngiyazi ukuthi ngangeniswa yini, ngiyazi ukuthi ngahlaliswa yini kulezi zihlalo, ngiyazi ukuthi yini yanginika leli gama. Ngaleyo nto futhi engazi ukuthi iyasebenza, ngizosebenza ngayo. Verse 16, chapter 4. Hamba uqoqe bonke abaJuda abahlala eShushani. Nizile ngenxa yami. Nenze njani? Nizile. Ngiyasazi isikhalo engafohla ngaso. Ngesikhathi ngizila ngizongena la kwakungemnandi. Futhi ngangikwingcuphe yokuthi ngingatholakala ukuthi hayibo, kambe lo nomJuda. Hey, kambe lo umJuda. Bese ngenze njani? Ngiyabulawa khona. Kodwa kwazilwa. Nani ke, hamba uqoqe bonke ini abaJuda, yebo. Hamba uqoqe bonke abaJuda abahlala eShushani. Nizile ngenxa yami. Nenze njani? Nizile ngenxa yami, ya. Ningadli. Ningadli. Ningaphuzi kuze kuphele izinsuku ezintathu. Anikudla nikuphuza kuze kuphele izinsuku ezintathu, ya. Imini nobusuku. Mini nobusuku, yebo. Mina nezintombi ezingisebenzelayo. Sizozila njengani. Nathi la endlini nendlu yami yonke sizozinjani? Sizozila njengani, yebo. Ngiyobe sengiya ke enkosini. Ngiyobe sengiyaya enkosini ngoba ngiyazi ukuthi uma sengembathe leyo ngubo, uma sengidonse leso sikhali, uma sengithathe lawo mandla, ya. Noma kungukwephula umthetho lokho. Noma kungukwephula umthetho lokho, ya. Uma ngibhubha, mangibhubhe. Ya. uMordecai wahamba wenza konke lokho kuEsther ayemiyalile ngakho. Yini asho kanjena uEsther? Wake waba kwisigameko sokuthi wacishe wabhubha eyovela enkosini engumJuda, wayizotholakala abulawe, kuthiwa nalo ufuna ukhethwa inkosi kanti ufihla ubuzwe bakho uyini, kwakufanele abhubhe. Uthi kodwa ngiyazi into eyenza ngingabhubhi, ngidonsa leyo nto, masizile ukudla bese ngiyaya ngiphule noma umthetho. Ngiyazi ngangiwephulile umthetho, kodwa ngiyasazi isandla esinamandla siyakwazi ukufohla kwenzeke. UEsther ngalokho wenze njani? Wabe seyanqoba. Amen. Wafika enkosini. Uma ufunda umlando, ngiyabona la amavesi asuka ahlelwe khona, kodwa uma emlandweni kaEsther kuthiwa emva kokuzila ukudla wabe seyagqoka waye enkosini. Wangena ngesikhathi sasingavumelekile. Kuthi uEsther uthe sahambe sabheka enkosini, wathuthumela ngoba wayazi ukuthi uphula ini umthetho, ungene ngesikhathi ongesona, kungenzeka abulawe. Wawa, waquleka, wawa phansi. Kuthiwa abathi begijima bonke bezo attend indlovukazi, kwaphakama inkosi yaqhelisa wonke umuntu, kwaya yona uqobo lwayo. Uma kunjalo akusezukukhulunywa lutho, inkosi isifikile kuyena, yamvusa uEsther, yamphaphamisa. Ayibangisabuka ukuthi isikhathi yiso noma kusona, kodwa yabuka lo emvusayo, yayisiyabuza kuyena ukuthi uze uthwale kanzima ngakambe, ufunani, uze ngani? Wayembethe ini leya ngubo? Azi ukuthi angena ngayo, kodwa kwakuyisimo mhla engene sasimethusa. Namanje isimo, kodwa konke kuzosebenzelana kube ngokuhle. Kwaba njalo. Emva kwalokho uEsther wathi nje, "Ngicela inkosi bayifike izodla endlini yami." Wangasheshwa lifaka udaba, kanti udaba uyazi ukuthi uzolethula ngesikhathi esifanele, ngoba njani uyazi ukuthi ngalamandla engangena ngawo ilamandla engizonqoba ngawo. Wokugcina uDaniel, Daniel chapter 6. uDaniel kwaphuma igama elithi makungakhuleki umuntu komunye uNkulunkulu ngaphandle kulesi sithixo sasimiswe bani? Inkosi yaseBabylon, angithi? Wezwa uDaniel ukuthi umthetho uphumile ukuthi oyotholakala ezinjani ekhuleka kuyakwenziwa njani? Iyakubulawa nokubulawa. Haleluya. Verse 10, yabo, chapter 6. Kwathi lapho uDaniel esazi ukuthi umbhalo ulotshiwe, wangena endlini yakhe. Amafastela ayesekamelweni lakhe eliphezulu ayevuleke ngaseJerusalema. Waguqa ngamadolo kathathu ngosuku. Awu bathanda, sekushiyo kuthiwa kunga Angakhuleka. Kungakhuleka, kwenze njani yena? Wakhuleka. Kathathu ngosuku. Kwangathi uDaniel uthi, "Ngiyazi ngemhla namhla kuzokhethwa abafana abazoseva inkosi. Ngacela mina kwinduna, ngathi ngicela ukuba ngazingcolisi ngesabelo senkosi." Amen. Ngacela ukuzila. Hallelujah. Nganxusa uNkulunkulu. Amen. Izwi lenkosi lithi emva kweyinsuku ayezile ngazo wabonakala emuhle kunabanye. Haleluya. Uthi kuDaniel mase kuphuma isinqumo, uthi, "Ngiyamazi engamcelayo." Amen. Namanje ngizomcela kunje, ngizocela yena. Hallelujah. Noma impi ihlasele, kodwa ngiyazi Amen. uNkulunkulu owangikhululayo usangangikhulula namanje. Hallelujah. Ngokuba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uyanginqobela namanje uzongi Nqobela. Wathandaza kwaba kathathu ngosuku, yebo. Waguqa ngamadolo kathathu ngosuku. Yebo. Wakhuleka, wabonga uNkulunkulu wakhe. Njengalokhu ayenzile kuqala. Njengalokhu ayenzile kuqala. Likhona ibandla? Kwakuyisigameko samehlela phela. Khumbula oDaniel bathunjwa bevela esizweni sikaNkulunkulu, bethunjelwa kuphi? EBabylon. Uma befika khona bangayithola inkululeko, kwathiwa abaqeqeshi ukuze bezokhonza inkosi ngokosiko lala ebukhosini, bafundiswe incwadi zakhona, bahambe ngokohlelo lakhona, babe zikhonzi, abanankululeko kuleso simo. Kodwa wanxusa uNkulunkulu, bathola umusa emehlweni abaphathi abakhulu, uNkulunkulu wamenzela kanjalo noma sekuvelana kulokho kwakumvelela, ngoba uyazi ukuthi inkosi ingenza konke. Waguqa, wanxusa inkosi njengakuqala. Muzokukhanya kukhona lapho sisuka khona, kukhona lapho nqobe khona, kunezimpo ke wazilwa wazi, uyamazi okulwele, uyamazi okunqobele, uyamazi okukhululile, uyamazi okwenzele ngisho indlela ehlanu, uyamazi okuvulela imfula kwahlonga sipho. Haleluya. Hallelujah. Namanje ke ungaphakama ubheke yena lowo, ngaye uyalwa, ngaye uyanqoba. Namanje ke siyamemezela, uyanqoba nokunqoba. Hallelujah. Uyaphumelela nokuphumelela. Hallelujah. Akukho kwahlulayo. Amen. Okwenza ngesandla sakho kuyenzeka, okuphatha ngezandla zakho kukunika umvuzo. Nakule season awehluleki, isizini yokwenzeka kwezinto empilweni yakho, unyaka wokwenzeka kwezinto. Amathuba ayavuma kuwe, abize azosabela. Yilo kulo mnyango evalile izovuleka ngegama likaJesu. Phakama kuleyo ndawo obusubambeke kuyo, sukuma ngesibindi nangegunya nangamandla, uzokwenza, kuzokwenzeka, ngokuba uyazi, ngokuba uyamazi nomhlengi wakho ukuthi uyaphila, akehlulwa ilutho. Nakulesikhathi uyakulwela, uyakunqobela. Phakamisa izandla zakho bese uyabonga. NjengoDaniel. Uyamazi ukwenzele njengoEsther. Uyazi ukuthi wenzani. NjengoDavid uyazi la waphunyuka khona. Uyamazi wakuphunyulayo, wakhululayo. Ake uphamisele iphimbo lakho namhlanje. Ukhulume ngaye, ukhulume kuye. Owakwenzelayo uzokwenzela, uyakwenza namanje. Ngezwi lokukholwa nangezwi lesibini bathandeka ke umemezele ukhulume ukuthi uyakhulula nokukhululwa, uyanqoba nokunqoba, uyaphumelela nokuphumelela. Umbonga uNkulunkulu njengoDaniel ungamsacela. Ubonga ukulwa, ubonga ukunqoba, ubonga ukuphendulwa ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ina namayantha baba My Lord, my God. Ula baba bashanda la baba basiyethele besaya. Una namayethele bebe besiyethele mahasuya. Ula baba bashendele bebe bezethele ala mahanto. Ibarasuthele behendeli haya. Ukasanta la mama makusita. Ina namayethele bebe bezikhathathamaya. Ina namoshethele bebe behaya. Ino shaka barasutere behaya. Imama mahusi yenene behaya. Ikarando robo shikathamazia. Uphakeme uNkulunkulu siyabonga. Siyabonga baba wethu ongcwele ukuthi namhlanje uyasikhumbuza ukuthi Nkosi konke esidlule kukho nezimo esidlule kuzo baba wethu ongcwele nesayodlula kukho konke baba kusebenzelana kuba ngokuhle. Siyabonga baba wethu ongcwele egameni likaJesu Kristu ukuthi baba ngalezo zimo ziyasiqinisa zisinika amandla ukuthi kokulandelayo siphinde sinqobe. Baba wethu ongcwele siyabonga egameni likaJesu ukwenza kwakho Nkosi empilweni zethu kuyasimangalisa baba wethu ongcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, sithi impela uyindoda yempi, sithi impela ungubaba wethu wena owasihlelela kusukela emaphakadeni. uNkulunkulu wasibeka uNkulunkulu emhlabeni ukuba sinqobe kukho konke sibhekane nakho. Siyabonga baba lamandla, siyabonga baba leli gunya, siyabonga uNkulunkulu wethu osenze sayikho ukuthi baba wethu senzele umusa phezu kwezimo zonke uNkulunkulu ongcwele. Siyabonga baba ukuthi sinqobile, siphumelele kukho konke egameni likaJesu Kristu inkosi. Thank you, Lord Jesus. Alabahasaya, sibongele Nkosi, uthini yahaseya. Malusomuhle siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke, siyazi uNkulunkulu wethu ongcwele, siyazi ukuthi ungenza konke uNkulunkulu wethu ongcwele, necebo lakho ngokuphila kwethu baba lingevinjwe umuntu. UnguNkulunkulu owasikhetha Nkosi semaphakadeni baba wethu onamandla onke, wasihlelela konke okuhle uNkulunkulu wethu onamandla onke. Sima ngesibindi baba wethu onamandla onke, asisabi, siyazi ukuthi mkhulu ongakithi kunosezweni. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi usembathisa umoya wobuqhawe. uNkulunkulu wethu onamandla onke, siyalwa Nkosi, siyanqoba. uNkulunkulu wethu othembekileyo, sikunika udumo, sikunika izibongo mzali wethu othandekayo. Siyabonga Nkosi yamakhosi ukuthi unguNkulunkulu othembekile ongavumiyo nonyawo lwethu ukuba Nkosi lushelele. uNkulunkulu wethu othembekileyo, abanye mzali wethu othandekayo bathemba iy'nqola, bathemba amahashe, kodwa thina sithemba igama likaJehova uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke. Siya phambili, asihlehli. Baba wethu onamandla onke, we take what is rightfully ours in the mighty name of Jesus. We give you the glory, we give you the praise, oh God, for your faithfulness. Lokhu isonko selingakaze likubone, lokhu indlebe engakaze izwe ngakho, lokho ongakaze kuvele ngisho emcabangweni womuntu, yilokhu wena Nkosi yamakhosi osibekele khona. Siyabonga, uNkulunkulu wethu onamandla onke. Siyabonga, Dwala lensindiso yethu. Sikunika udumo, sithobisa konke ke, Nkosi yamakhosi, ofuna ukuziphakamisa ngaphezu kokwazi wena Kristu. Sithi singamaqhawe, siyanqoba, siyanqoba, simelana nayo yonke imicabango, uNkulunkulu wethu onamandla onke, efuna, Nkosi, ukusenza sibe discouraged, oh God, in the name of Jesus. But we fix our eyes on you, Jesus, author and the finisher of our faith. Siyabonga, uNkulunkulu wethu onamandla. Siyabonga, qhawe lethu lokulwa. Sikunika udumo, sikunika izibongo, Nkosi yamakhosi. Silahla konke, Nkosi yamakhosi, okufuna ukusithandela. In the mighty name of Jesus, we give you praise, we give you glory, oh God, in Jesus' name. Simshayele izandla uNkulunkulu, bathandekayo. Hallelujah. Haleluya. Lolu daba ke aluqinise, likwenze ume ngesibindi ukuthi noma beyisiphi isimo, noma beyisiphi isigameko kuso, noma bedlula kuphi, kubhekane nani, njengoJoseph owadlula kukho konke, kodwa lokhu inkosi ekhulumile kwafezeka, ngoba wenze njani? Waqhubeka, walwa, wanqoba. Ukunqoba kwakhe kwavela ukuthi uNkulunkulu okwenzile. Yena okwakhe ukukulwa, uNkulunkulu amnike ini? Ukunqoba. Uthi uMose mayiphendula ku Exodus chapter 3 verse 11, uthi, "Kepha uNkulunkulu, mina ngingubani ukuthi ngingaya kuFaro ngikhulule isizwe sakho?" Haleluya. Wenziwa izimo adlule kuzona uMose, wenziwa ilavela khona, izinto sezimshayile. Wabona uMose ukuthi into yami nje into engenagama, into engaphatheki, ngingubani mina? But uNkulunkulu memphendula uthi, "Mose, ngizokuba nawe." Haleluya. Ngizokuba nawe. Haleluya. Uthi lokhu kuyaba isibonakaliso kuwe ukuthi ngikuthumile, ngizokuba nawe. Ngivumele ngisho ngolimi lanamhlanje, sewukunqobe konke. Uthi uNkulunkulu, "Ngiyazi uyakubuya uze kule ntaba uzongibonga mina, uNkulunkulu othembisa feza." So mani isibindi ke ungakayiboni indlela, ukholwe uNkulunkulu othe yilwa unqobe kuleyo mpo obhekene nayo. Ukholwe ngasekuqaleni ukuthi ngiyalwa la futhi la ngiyanqoba. Awuthi makhelwane, angisahlehli ke makhelwane. Akakuzwanga, angathi nawe umbekele kancane inothi. Hayi, akakakuzwa, umtshele. Kwakuthiwa kudala usayina ibhadi. Ayikhumbula leyo, uyayazi leyo. Haleluya. Oh, yaziwa ngeyigodi. Awuthi makhelwane, angisahlehli la, bheka phambili. Lokhu ebesithi sitha singivimba ngakho, isona sizathu sokuphakama impela ke, ngiye phambili. Ngiyalwa, ngiyanqoba, ngoba ngiyazi. Awu makhelwane, shayela izandla egameni lenkosi. Haleluya. Nkosi yomusa inkosisi. Haleluya. Yilwa unqobe. Ngicela niphume ningiyele nje kubantu enibaziyo ukuthi abalapha ekhaya. Fike nithi kuyena, "Hayi, sesiyazi, buya ukuthi yini ebhekane nawe." Bese uthini? "Buya nje, woza, sesiyazi manje lempi akuyona eyakho, woza." Uyangithembisa, ngithi uzwenza njani? Hayi phela, uzoyokwenza njani? Nami ngifanga ngizwe phela, ngithembe nami khona ngizothemba. Tshela ukuthi siya Uzoya siyoba. Akusezwakali ke manje. Uphi uthisha angisize manje? Kwenziwa njani makubuza ingane eklasini? Engathi ngiyasala manje. Phinda. Hawu. Uthi uGumeda ngithi ngizolishaya nina phendulani. Phendulani. Uthi uzwenzenjani ke makhelwane? Zophuma uye kubo bonke abaziyo bakuphi. Ufike futhi umtshela ukuthi ngiyazi ukuthi ngwa ngizokubona. Izinjani? Buya ngokuba lempi akuyona yakho. Lento ibubhekana sengiyayi understand. Buya wonke. Kufuna ukuthi wena wehluleke ukuze ungeze ukuthola lokhu unqoba ofa ukuthola. Yabo nje basizonqoba la. Sinqobe ezintweni zonke sinqoba la. So lo vinjwayo ukuthi empilweni aphinde futhi ayoqala phansi ayolwa enye impi kodwa izikhali zakhe sezingekho kuye. Eselwa nje kwenye indawo. And bese kuba kuba ukuthi useyohlala elwa izimpi ngoba ukunqoba kwami kwedlula kwakusentabeni le kwakufanele ame kuyona njengoDavid athi sengiyazi ukuthi lo simakade wangikhululayo wayengikhululela sona lesi simo esinje ngalesi. Aka kumakhelwane ngiyakuthanda makhelwane, sengiyazi futhi ukuthi wena ungonqobileyo. Awuthi nqobile, sinqobile, nqobi. Faka wonke amagama anokunqoba nje, umnike wonke wonke. Ayikhona ongahagwa muntu bathandekayo, angiboni kahle ethempelini. Jikela kumakhelwane ababili abathathu uthi hayi makhe ngoba ngiyazi ungakwenza cebo lakho lingevinjwe ngoba unjani. Ngoba uyazi makhelwane, phikelela ke makhelwane, shone phambili. Ngepha sizi yes ngambani igama no Dumsile, we Dumsile, uhambo lakho luselude kulolu hambo lokukhonza nokuseva uNkulunkulu. Ngicela ukukumema mina, sondela. Yayizwa imessage ithini? Ngokuba uhambo lakho luselude lapho ekukhonzeni nasekuseveni inkosi. Uma ungafuna ama details ngasekuqaleni ke, awu nkosami ngabe udlala ngami nje. Bonke kuthiwa basondele bezwa khona. Ngoba uma ubizwa uyasabela kuphela wenza ilutho. Uyakuchazela lokubizile mawusukuphi? Ususe?